umuntu akanaka into ehlangene naye ngqo. Naka nje into ehlangene nawe. Into engahlangene nawe scrolla udlule ubheke phezulu bakwethu. Asikho isidingo sokuthi wena kwi-content yakho lokhu iwayini. Yini? Elami. Papa yini? Kodwa niyaphapha. And umuntu noma ngabe ubani okuthiwa uyasatshwa, usatshwa ngakubo le noma ngabe kuphi la uqhamuka khona, ingabe seZimbabwe ngabe kephi. Umuntu akasatshwe ngakubo. Mina ngeke ngize mina ke la mina nje hayibo. Mina mangikhona hayibo. Guys no, i-wrong lento eniyenzayo, i-wrong. Omunye ukhipha yazi angifuni ukukhuluma ngomuntu kodwa khona i-wrong lento eniyenzayo ngoba mina ngisukela umuntu. Nina nifuna usilawula nina nifuna usilawula. Mina ngeke futhi ngize ngilawulwe intombazane noma ngabe uyintombi edlula bani, uyintombi le ngakini. Yabo le wazalwa khona endaweni yangakini la bakubona khona sebekubona ku TikTok uyaziwa ke lapho. Mina ngeke nje hayibo. Ngeke guys ngingikwazi mina first kuyangihlula first ukukhothamela omunye umuntu njalo igama lami uhlula yini ukwenza content ngegama lakho? Uhlula yini? Why ungenza content mawile uvumela ukuthi okay njengamanje akusahambi kahle. Mangasahambi kahle izinto ayisahambi kahle akushiyo ukuthi uzobulawa noma uzoshona. Usazobounce back kuphinde kulunge futhi. Manje lento ukuthi wena njalo la ekuphawulwa khona ukhona uyaphawula niyaphapha nje. Yabo nje wonke umuntu owenza content ngomunye uyaphapha, uyaqina, uyaphapha. Hawu ngabe khona na ikhona ubhizi manje sibuka wena ukuthi ikhona intombi edlula wena. Intombi edlula wena ayikho ngoba sibona bangakini. Wena ngwale intombi edlula uyintombi edlula ezinye le ngakini. La ku TikTok asikwazi ukuzwa ngomuntu oyedwa. Mina ngikwazi ngempela. Uthi uyintombi edlula mina wena uyaziwa masukhulumile ukuthi wena uyogcina le ekhakini ngakini. Le kude ungabi iseZimbabwe ungabi ke mina guys ngeke ngempela first yazini. Kodwa baba yini. Okwamanje kodwa nje yekani guys lento leniyenza iyabheda njalo wena utrend